Uzongifutha ngiqonde namhlanje uxabhasha. Hayi ngazi kahle mina. Mina ngikhuze ekhanda mina. Wenza kahle wafika. Ade kulindile. Yini manje? Ngena. Hayi ngifuni. Ngena. Yini mina uma ngivela endlini njalo siyaqabanga, njalo siyaqabanga. Kahle yini le mina ebengiyenza obona ukuthi bengayenzi kahle. Wazi wakhetha ukuthi ungixoshise emsebenzini wami. Mina ngifike ngenza okufanele lapha wena hlala la endlini. Amanga amancane futhi la engiwakhulumile lapha. Hayi baba. Mina isikhathi ngishada ngidoda engcole njengawe. Ngishada ngidoda engcole njengawe. Usukhuluma nami kanje wena mfazi. Yini engiyenzile mina? Baba. Uthatha igama lami. Wangingcolisa. Awufuna uqine lakhe igama. Mama, sikhulume lento lehlisa umoya sikhulume kahle. Awukho umoya engizowehlisa mina njengamanje. Awukho umoya engizowehlisa njengamanje mina. Ngithathile ungelutho. Ngithatha ungelutho ngaqosha. Abantu bebekubuka ngathi unhlekisa. Uhleko la emphakathini. Ngakukhuculula ngakugeza mina. Ngakuhlala ngakufaka la ekhaya lami. Wenza njani manje wena? Ufuna ukuphakama ngegama lami. Ngegama lami. Hayi. Ngenzeni? Yini engiyenzile? Ubona ukuthi wena ngiyenzile. Sendesana. Hlisa umoya mama, hlisa umoya. Ngitshela ukuthi ngehlisa umoya. Ungitshela ukuthi ngehlisa umoya. Uthi angithini ngezingane lezi? Ngithini kuzona? Kuyimanje unuka phu utshwala. Awuthenga ngisho ukudla. Lento mina ebengiyenza la ekhaya. Ngale mali wena ungixoshise ngayo. Lalela baba. Emsebenzini wami ngizobuya. Uthanda ungathandi ngizobuya emsebenzini wami. Ngizokududula kusasa. Siyahamba. Ngifuna ukuthi usho lento obuyisho. Ngizothini mina ngayo? Ukuthi ayilona iqiniso. Yewena, hey. Wenzani? Ufuna ukushaba? Mina xa phansi ngihlakisi mina.